Umlabalaba ikhawe lakithi phansi kwedebe lengoma sayithatha umlabalaba ikhawe lakithi phansi kwedebe ikhawe lakithi phansi kwedebe asibingelele mbukeli lapha Siyidonda Production sinithulela i-interview yegoso laseDebe uSutha Saka kodwa ke cabanga ukuthi uzosithatha sibeke ukuthi uma kuthiwa uSutha Saka ubani uSutha Saka yini kuze kuthiwa uSutha Saka uSutha Saka awutshene ababukeli nabathandi bakho ukuthi ubani uSutha Saka. Angibingelele kubathandi bonke bengoma ezweni lonke jikelele ikakhulukazi esizweni seNkosi uBiyela obu ebese kusabalala nasey'ndaweni zonkana lapho khona abathandi bengoma nabangayithandi abantu nje abaphilayo ngoba babalulekile bonke. Ngiyabingelela uSutha Saka lo khulumayo owankonyana phansi kwedebe khona obu ngaphansi kweqembu abafana besosha ezikaSutha Saka mangabe usubheke lapha ku social media mtontoni kodwa nje idebe leli ngikhuluma ngalo. Sibonge Sutha Saka lapho nje usabingelela kubalandeli nabathandi bengoma kaShameni kulo lonke ubuka lonkana nakuso sonke isizwe ngoba awuseyona igoso lasobuka kuphela suyigoso lesizwe cabanga ukuthi sonke ngeke ngisasho ukuthi sakaZulu Natal sizwe sase South Africa. Sutha Saka ngithe namhlanje angikuvakashele ngithathe le interview ukuze abantu beqonde kabanzi noma bazi okuningi ngawe mhlambe abangakwazi ngokuthi njengoba nje uhola iqembu uthe la abafana besosha engicabanga ukuthi kulokho kuze kuthiwa abafana besosha khona la kusuka khona mhlambe uzosithatha usibeke kodwa la engifisa ukwazi khona kabanzi ukuthi iqembu la abafana besosha lisukaphi liqalwe nini lisungulwe ubani lisukaphi mhlawumbe usithatha usibeke lapho bese uyasichazela ukuthi kungani kuthiwa abafana besosha. Lapha iqembu labafana besosha lijule kakhulu ngoba leli igama lithi abafana besosha isifice ngendlela usho ukuthi kahle kahle ingoma sizalwe nayo angisho njalo noma ke phela umuntu ngabantu kunezandla noma kunabantu thizeni beqhamuka ngendlela thizeni endlela besivele sihamba ngoba sithe masiqala lengoma cabanga ukuthi kuleso sikhathi leso amasotsha amanye asengene ebukholweni esiqale nabo oMadevebeshe oGogalanti bakhona oDilika Stezi bakhona oKhalamathambo uMabholwane bakhona oShoes lapha na kwekabuthelezi ukhula washesha. Ngisho ukuthi ke ingoma nje basiyiqalile nje thina singabafana besosha ukuyiqala kwethu ingoma siyiqale ngo1994 ukuyiqala kwethu ingoma yize sizalwe nayo kodwa sibukele kobaba nabanewethu benza into enhle esayithanda futhi nathi ngoba nathi njengoba siyenza nje bakhona abancane esibafundisayo nababukelayo futhi kithi ukuthi siyayithanda lento yenziwa obaba siyayithanda lento yenziwa obhuti. Kuthe ke unyaka ka1994 kwaye lapho liqala khona ke iqembu
ukungena nje estage kodwa kuneyingqinamba eledlule kuzo eyiningi kakhulu ngoba ngicabanga ukuthi ukuqala kwethu ungakafika unyaka 1994 sike saba ngaphansi kwababa uMnqayi uSkhindi Vezisende lapho esabona khona indlela besiyithanda ingoma kodwa ke singenandlela kodwa ke wasibamba ngengalo uSkhindi Vezisende uMnqayi umzala ke kimi umnewethu futhi wasibamba wasisibeka lapha nalapha wasinika indlela ke yokuthi hayi ingoma iyashayeka ngoba nje ngikhumbula nje kunengoma wayishaya ethi ngikhumbule zola isho ungayifaka zivuma insizwa Zola ma konenye futhi ethi bebafana basenkanjini hanisozi hayi woningo bebafana basenkanjini hanisozi nayi woningo bebafana basenkanjini hanisozi hayi woningo cishe asiqhubeke uthe sesiqala ukuvelela kwaba khona uStayela umvukankosi bathi Ocean onke ngazi yagibela lapha kwezinye inkinga ngoba nizomehlela inkinga zangahlelana iyona ndoda leyo ebiyi-director namanje sewu-director weqembu kuyiyona ibingagidi kodwa kuyo yonke imisebenzi esiyenzayo iyathinteka futhi namaplan esiwaplanayo siwaplana naye ngoba kwasekuqaleni uyena esathi mangabe bona ukuthi hayi labafana laba ngathi khona la abangasebeye khona noma khona ubukhalo obukhona kubona wasicija ekuthenini nathi abanye abafana sobamaka kanje ababe wonta ngayethu ngalezo khathi ngiyakhumbula nje kwakukhona umfowaqaba kwakuthiwa uKhulani umfana wayemuhle kakhulu engomeni kodwa ekwelinye iqembu engekho eqenjini lethu ukubona sasikhompyutha nabo ngaleso sikhathi leso kuqala ama-culture esikoleni uStayela lo abamaziyo umfokankosi bengithinta nje ekukhumbuleni ey'ndaweni esedlula kuzo sisebancane ngoba nathi sasihamba ingoma lezo bese ishayiswa uMnqayi leso sikhathi sayithandayo kusuka lapho-ke ingoma-ke esikoleni ebona omunye yaqala-ke ingoma kodwa ngaphansi kwesandla sikababa uMlabalaba ngoba uyena umuntu esasibukela kuyena ingoma njengoba ngisho ngithi le ngoma sayithatha kubaba uMlabalaba Sutha Saka abantu abanye bayamazi uSkhindi Vezisende njengoba usuyibekile indaba yakho ukuthi unithathile wanibeka halfway ungakwazi ukumchaza mhlawumbe kwabanye emphakathini abangalazi leli lomsizwa likaSkhindi Vezisende ukuthi usho muphi uSkhindi lo Mnqayi uSkhindi Vezisende uMnqayi udriver amabhasi emakhaya udriver webhasi abaningi abamazi ngoShoti esemanqayini yebo ngifuna ungene lapho ngoba mhlawumbe uma uzothi Skhindi noma uthi njengoba ubuso uyibekile bazongakazi cha sibonge lapho sesingena kuleke ababumlabalabo usuke wathi ukuyithinta ngiyayizwa le ngoma ethi ilengo sayithatha kumlabalaba iqhawe lakithi phansi kwethe ngifuna ukungene lapho ukuthi isuka kanjani kumlabalaba ize kini cha uyibuze kahle impela lapho umlabalaba isuka kanje njengoba ngishilo nasekuqaleni ukuthi lento siyibukele kwabadala umlabalaba igoso lendawo okuyilona ubaba nje esithema sivela nathi sabona ukuthi hayibo nanti igoso lendawo nabo abantu masibona ngoba lapha nendaweni yangakithi bekuhlangana insizwa mhla ka1 kwakunomgomo nje ukuthi njalo mhla ka1 January kunengoma
ezobe ihlanganise igodi ezahlukahlukene enye umhla ka25 isentombokazi kodwa nge1 biba sedebe esikoleni ebona omunye ngaphansi kwegoso umlabalaba sabona ke lapho ukuthi hayi umlabalaba iqhawe leli elikwazi ukubiza insizwa eyisuka egodini ezahlukahlukene kusuka abantu boqomntaba kolumbe sibone ingoma ezahlukahlukene lesabuka ke lapho ke ngoba saqala siyibuka hayibo ingoma ihlanganisa abantu abangaka imnandi lento futhi kunobuciko okwahlukahlukene sabuka ke nathi lapho kusathi hayi nathi sahlangana nathi nontanga yethu omadebebeshe nezinye insizwa oGalandi endaweni nje sahlangana nathi awu sathi hayi singayenza lento siyayithanda lento sadudana kwaba namakhashi esikoleni njoba ngisho nje ukuthi kahle kahle u94 sophasisa ngoba iwona sakwazi kuma stage ngawo kahle kahle sazala siyiphethe vele lento ukuthi 94 iwona saphumela ngawo kunamakhashi esikoleni lapha saqala ke lapho kwaku94 saqala sakhanda ispan savela ke ispan besethu sagida ke lapho kwasukuthuli ke nje lapho ke yakhula lokhu ikhula kancane kancane ingoma ke kuze kube namhlanje nakho ke seningenile nezinsizwa enangena kanye nazo lapho niqala ngawo 94 esikoleni lapha emakhathi kuza kanjani ukuthi wena Suthasa kuthiwa uweke manje igoso uwe umholi wale team lapha ebuholini nama ngazi mfowethu ukuthi ngizochaza ngithini ebuholini kushuthi ubuholi kwaleli iqembu ngabe ukuthi ngavela ngazalwa ngingumholi walo nje vese ngoba bizelwe kahle hle ngazalwa ngumholi futhi ngoba akukho lapho kwathiwa khona hayi kuhlathi inkomo kuthiwa siyobeka igoso cha lapha sasigida nje sisonke ndawonye uma sigida thola ukuthi isinqumo siyaphuma sithi manje siyahamba siyogida njengamanje kodwa kulesa sikhathi amazinga ayesephansi amazinga ethengoma kodwa singanalo ulwazi olugcwele masifika lapha siyabona kanti khona umuntu oba yigoso kahle olidayo ngafika mase kufanele kugide thina sebeyangigula manje laba omadebe bathi sukuma wena sukumbiza ingoma wena angithi yabo yebo hayi cha kezwakala ngavuka kanjalo ngavuka ke udu seniminyaka ethe kuba mide nikhona endimeni sengifisa ukuthi manje kusithatha usibeke ngifuna ukuthola ukuthi ukusuka la ku94 ngoba ngiyathola ukuthi bese niyiteam esikwazi ukuvela estage yiziphi ingqinamba enhlangano benenazo ngoba mangithi ngiyabheka engomeni kuye kufune mhlawumbe kube khona lolu xhaso thizeni noma mhlawumbe leyo njengemjezi nje iyathenga nina ke beniba naziphi ingqinamba eqenjini ukuthi nikwazi nani ukufika lapha nibahle phakathi kwezinye insizwe wayithinta indaba enkulu ingqinamba sihlangabezena nazo kakhulu kodwa uthando lokhulumi nathi nje sithi sizothandweni siyayithanda le ingqinamba ehlangabezena nazo kakhulukazi nje kuleli phuzo thinta le uniform ngoba besifunda phela siyelusa ngapha siyashawa futhi mayengazi singabuya ngenkomo sigida ngeuniform yesikole sithatha iuniform yesikole kuthiwa ekhaya makuthiwa sibona sina ngamabhulu wesikole kuthiwa nibhukuza amabhulu wesikole sikhale kodwa siqhubeke siyishaya ingoma ngoba siyayithanda siboleke nakwabanye abafana sibolekela abanye abangenayo amabhulu lawa amnyama asebona omunye ngikhumbula nje kwesinye isikhathi komunye umuzi ngeke ngukakhulu kodwa kunabafana abaningi sasaboleka amabhulu akhona awu sakhunyuliswa sesilokhuza nasesigqokile kwathiwa hey khumula amabhulu baba khona wathi ngangiwathengele ingane zami ukuthi ziyofunda lamabhulu angithengelanga ukuthi kuyogida ingoma ingqinamba besinazo ngaphela kodwa siyithanda ingoma ikakhulukazi nje sibe sibona ukuthi kuyakhethwa uma kuyogida nathi asikhempa kodwa manje asinandle phela yokukempa ngesikwazi ukuba ngumsindi emakhaya balele abantu abadala ekhaya soba ngumsindi thina shaya ingoma singobani na besivele sihambe ke thina siyokhempa kuphi ehlathini phansi kwezihlahla besikhempa ngoba besikhetha nje kunendawo lapha ezantsi kwamagwaza kwakunesihlahla somgano lapho esasisegroundini sasikwazi ukuthi masikulesa sihlahla phansi kwaso sizobona yonke into ezakuthina enobungozi ngoba kusegroundini kusebaleni isihlahla sisodwa yithi silapha sihlahla siyokhempela khona ke sishaya ingoma kuze kuse makuzoba nengoma ngakusasa
sihlakazeke mhlawumbe lapha ko3 sithi sayibafethu samsolala ke manje siyozela siyohlangana ekseni ngo6 noma ngo7 ngaleso sikhathi masiqedwe ukusenga yabona njalo indlela besihamba ukuthi bezima kanjani bahamba njalo ukhala amathambo bangale intombokazi nabo bayosenga bazobuya futhi kiwe ngomeni namaplanet amancane lapho awusakhula madoda kulesikhathi nisekempini nina ukhona yini mhlawumbe oniqaphile njengoba nizinkabi nje nifolile lapha phasi kwesihlahla somgani ukuthi uma mhlawumbe eqhamuka into engasibe nomngozi akwazi ukuyithusa hayi asinandaba nento yomngozi kuphela nje ngoba ngisho ukuthi akekho umuntu osiqaphile siyiqaphe thina sinempokophelo sinalentshisekelo ukuthi kusasa sifuna bobona abantu ukuthi nasi ingoma thina sibethe ingoma kuphela okunye ukusivikela uNkulunkulu ke nje wayesesivikela kodwa nkosiyama ukho kwaqhamuka kusilimaza noma mhlawumbe kwangekho into obungozi kuphela nje into yayibhizi kulezo khathi kwakuyizimpisi nje kuphela nazo ke impisi singenandaba na ngoba isikhathi siningi uNkulunkulu wayeletha unyezi mangabe kuthiwa sikhethile sasinaleyo hlanhla leyo nje ukuthi kuyakhanya mhlawumbe futhi alini izulu kodwa nje siphephile asibonge Suthasaka awutshena abantu Suthasaka imuphi umdlalo oke wanginika nje i-challenge enkulu kusuka ku2004 kuze 25 lo mangaqamba manga okwe wafika nje wabona ukuthi hayila ngisenkingeni ke ngixakekile kuona mhlambe njengamanye amaqembu kanje ukuthi mhlawumbe azongithusa ubuzima yebo mfowethu kahle lokusaqala vele nje amaqembu awoza kwethu ayithele induku kuthina ukusho lokho ayithele induku kakhulu kuthina and ukuthelwa induku amaqembu amaningi amanye khona ukusikhulisayo ke thina ngoba ngesikhathi sishawa kuyasikhulisa lokho okunye ngicishe ngakukhohlwa besithi uma sizohamba siyodlala sabe sinewari yokuthi kazi bazosivuma lapha siyakhona ngoba kunengoma nje ngoba sasithi masifika lapha kade sikhempile sinjalo sibancane kuthiwa hayi ayihambi ingane la aseyifuni ingane la sixoshwe i-team yethu ixoshwe ngicela ningawudlalanga lo mdlalo noma bekuba khona mhlawumbe ezinye indlela zobhojo lutho sasidina singadlalanga kwesinye isikhathi besidabukele besidedele sidlale kodwa nje isikhathi siningi mase kuthiwa ayihambi ingane sahlala phansi sikhale ngoba siyayithanda lento komunye unyaka sasizwa ubaba kakhencekhence uthusha uphuma lapha emnceleni umcuphi wamente wasala kwaQomtaba baba uNtombela uyena wasizayo ngempela ngelinye ilanga wayiphatha zaphelela siyogida intombokazi ekade ukuthi nje makhona ozothi nje ayihambi ingane uyavuka naye uthi hayi asikhulume insizwe nangempela wakwenza lokho hamba nathi sathi mama sekubizwa amagoso nami ngaya ngemncane lapha negoswane encane Nkosi yami afika ngizolanda inombolo kwathiwa ye hamba ingane umuphi unyaka mhlambe iminyaka yakho ngaleso sikhathi noma ungekuusho ngqo unyaka wakho kodwa nje ukalekisa mhlawumbe ukuthi under age kiphi age ngangila ko 10 yabona nje iminyaka emincane mhlawumbe phansi kwa 10 noma kubo 10 kodwa ngangekho ngaphezulu kwa 10 ngangimncane phela nje yabo ngangushort boy nje phela nje yabo matindana ongempela yabo so ke wasilamulela uNtombela ke kuthiwa mayisilamulela uNtombela lapho ekuthelini ingane ayidlale ingane ngoba uma ngabe leli goso lixosha thina lixosha isigodi sonke ngoba phela yona ngoma ekhona esigodini le so ke uthe emva kalapho ke kusukela kulowo nyaka lowo asibanga saxoshwa Nkosi yami ngiyabakhumbula nje obakutheleza ukhula washesha sokuza Nkosi yamaswazi kaNkulunkulu walo oba ngeyifulela umsebenzi uMacuphe emthini wabhaja ufudo wena umuntu wayesilamulela Nkosi yami ethi akasiyeke lo baba osixoshayo ngoba kusasa lengoma iyobiphithwe lezi ingane izona ezobezaza umlando wethu thina sibadala mhlawumbe sesiretire noma sesingasekho kuphinde kuzoba igoso lamabholwane King Spirit King Soliwe uyena
owaye esilwela futhi ubhuti omdala ingwele yamabholwane wayesilwela kakhulu ethi cha nomzana ziyeke ingane igide ngoba lezi ingane kusasa ziyoba baphathi bengoma izona ezofundisa izwe ngengoma babekhuluma kanjalo kobhuti ke ngiyabakhumbula kakhulu kuleyo nto le ababesilwela kuyona abanye ababesilwela futhi bahamba bakubona nabo ubuqhawe bethu ukuhamba kwesikhathi njoba namanje abasaphilayo basakubona. Hayi cha sibonge Goso 2001 uma ngaqamba wona manga nibizna kwakubizwa ingoma lelumbe ibizwe ubaba uSikhakhane wayethiwa uMaphosela. La ngikhumbula kahle ukuthi ngangibona iqembu liqoke ngendlela eyayinhle noma lali clean ngalo nyaka. Ngifisa ukwazi ukuthi lapho khona noxhaso mhlawumbe nanilitholile mhlawumbe somewhere noma nanizamele nini. Ngiyabonga ukuthi uthinte kulo ndawo leyo. Ngicela ukuyiqala lapha ekuqaleni oxhasweni mokhuluma ngoxhaso kwezemajezi. Sesiya lapha namanje egameni abafana besosha. Yebo. Igama lithi abafana besosha nje kunesosha lapha la kwaMpungo sebhekani abaningi abamazi ngoBongipilo sithi thina okugamkhulu ke iqhude lasebhekani. Yebo. Leyo nsizwa leyo yabamba iqhaza elikhulu mayisibona sikhitha ingoma ngoba yavele yathenga indwangu khona lezi indwangu lezi yazi indwangu yabo indwangu zamabhloko amaphoyisa yabo wathenga leyo ndwangu leyo wayihambisa wathi asifunele umuntu othungayo samfuna lo muntu othungayo ngokukhulu kusheshsha samthola umama wamlambo lapha Chiligoje wasikhandela amabhlukwe samtshela ukuthi sifunele amabhlukwe ebeyisimo seBrentwood and siyabona ukuthi bagida ngokhadudu oBrentwood wasenzela ke lo mama ke osize bethu ke sonke kulendwangu le ethengwe yisosha ukugamkhulu. Saba nomjezi wethu ke lawo mabhlukwa aye blue njengamabhlukwa amaphoyisa saqala ukugida ngawucishe oviceni ingoma ibizwe u12 inhlula umfokabiyela uthe mangabe ke uqale lapho ukuthi sibe nomfaniswano wethu omuhle ke nobukekayo osenela sonke thela amabhlukwa uhamba kwesikhathi ngoba phela iyaguga ke uniform skide ngaminyaka eminingi lawo mabhlukwa aguga ke tema yeguga sasisibonke yasameni bafowethu isonto langena lapho ke laqala ke langenelela masithenga umjezi lifaka izandla njalo njalo lapha kuSikhakhane ngicathi besigida amabhlukwe anevi ya awasajini kanje yes sasisithengela ke lawo mabhlukwe sasibonanga nathi njengamanje umnasi unikeza mhlawumbe labo thendandi esibathola thina besizamela ke uma sibona ubaba eyosebenza ukhanda izindlu sihambe somsebenzisa sithole leyo mali leyo senze sihlanganise lokho esikwenza besiphanda nje sawuthola umjezi sawathenga lawo mabhlukwe saqala ke nathi saba nomjezi ke manje njengoba usibona sibahle lapho kuleyo ngoma leyo. Asibonge Sutha Saka sesiya ngasemaphethelweni manje kusuka ngo2004 kuza ku25 izinga lengoma ulibona lishona phansi noma lishona phezulu. Liyadlondlobala kakhulu futhi yini ngifuna ukuthola lapho uthi njengobutho wena liyadlondlobalo ikupho kumehluko umuthi ubuka isikhathi sakudala nesamanje. Okokuqala nje ngizoqala lapha mfowethu ngizoqala lapha ya uthe mangabe sesiqala sesiqinile manje sesigida nenkunzi ke ngempela ke manje sisibona ukuthi hayi nazi inkunzi ehlaba ngempela omabholwane ompisi inkunzi nje ngempela edumile zangakithi okuyizona ngempela ezisithela esibhaqi engancengi tema besibuka lezo nkunzi lezo ukuthi ayi siyasithela esibhaqi kodwa ke sesifuna manje iqhude thina ngayifaka ke mina i-challenge ngoba mina ngiyilo muntu lona ofuna i-challenge ngasonke isikhathi i-challenge ngiyibonile ukuthi yona ekhulisa iqembu kakhulu ngayifaka i-challenge emagosweni amanye angawona ngakithi ngoba lamagoso engwabala awangakithi ayitheli induku uma ngabe siseyihlahleni lapha ko25 kanje konyuyi asikwazi ukushaya amaqhude nabo basekhaya
iqhude ngilifune ekuhlophe ekhulu utshitshela imdledu induna ebhaleni umama azalaba wazwala ibhoxele umfoko amajola lo engafuna iqhude kuyena elapha eJacob yasha induku kabi engithela induku nje engangibeke ethuba zayiphelele insizwa zazikhona bengangifakazela osakhexe lapho bengangifakazela 4x4 bonke nonongewolo babekhona amagosa ngakithi ayekhona lapho omloja ngeke ngiwaqede bongixolela ngabaqedanga kodwa zangiphekezela insizwa sisuka kwamashu sesilapha ke eThekwini ke iqembu seliqala ukuba nenkabi ezithize la eThekwini ngavele nje ngathi zimbala engafikile eshumini nzinjalo ngifuna i-challenge mina insizweni eyishisayo ngahamba ngawudlala iqhude ngathela induku lapho mangithola induku lapho ngishawa ngakhula njalo khona kwangiqinisayo lokho induku iyaqinisa ngakhula ke ngabuya lapho ngazofuna iqhude futhi uqhekeza bomthondo kaJesu ingoqele udlamene ngekhanda ushanda ngenyawo balazi logoso kakhulu uqhekeza ngafuna inkunzi kuyena ngathi ayikhala bayibambele ngezihluthu lapha eSulabasha eholo umdlalo washuba kakhulu omkhulu kakhulu umdlalo lo lapho ngangibophela kakhulu ke kulo mdlalo lo ngicathi ngangibophele Thulayi nami ngithi yabona iqembu liyakhula mase siqala uphatha uThulayi ngokuya ke kwazofika la elikhona iqembu kodwa nje imidlalo yamaqhude iyona esikhulise kakhulu futhi ebambe iqhaza ngoba ukwesabe khona ukunika inkinga kakhulu kodwa uma ngabe unesibili sokuyensizweni hayi ufika uthola isifundo hayi ngiyakuzwa uza kahle uyasinika impela esikudingayo nesifisa ukuthi abantu bekwazi Sutha Saka uye wabiza ingoma enyakeni ka2017 kwano nokuphambana mhlambe kwembono kwamanye amagoso mayelana nohlelo wawunalo ngengoma oyibizile angazi noma lapho ungathanda ukungena noma sedlule ngizothi halamuzi nje kancane yebo ngoba phela kufanele sikhulume indaba esuka kuyona cha 2017 ngibiza ingoma kanye namasotsha engibambisene nawo abafana besotsha sabiza ingoma endaweni yangakithi eDebe ike yaba nokuhiqi ingoma ke ngakithi ngoba kade ngisho ukuthi ingoma ebijwayele ukuba mhla ka1 ngakithi sibese siyivala ke mhla ka1 senzela ukuthi sihambe siyothola umdlalo ongcono kwamanye kwezinye igodi ukuze sikwazi ukuthi mhla sibiza ingoma amagosi bemaningi kahlahle uma uvakashela omunye umuntu naye uyakwazi ukuvakashela savakasha ke 2017 sasisiyibuyisa ke masithi ayibuyize eDebe ingoma yafika ngempela ingoma eDebe kodwa kwaba nokuhiqihika okunje ngoba sathi masiyibizile idate sayibanga nelinye igoselo umakhelwane masibanga idate negoselo umakhelwane mina ke ngokucabanga kwami amagosa amaningi aba nakho ukuphatheka kabi ukuthi awu uSutha Saka wenzani ubiza iqhude endaweni kanti ngavela ngathi hayi ongcono kule ngoma ngizobiza iqhude abiza uMasukela kwaQomtaba ngathi ngicela ezongishayela esibayeni sami ekhaya eDebe sidlala iqhude yini ke ngenze njalo ingoba ingoma zase zimbili endaweni manje nginakho lokhu ungabazi ukuthi hey amagoso azongidayisa ngoba phela naye elinye igoso lelana futhi elithandwayo nalo bayathanda abantu kuya kulona amagoso mhlawumbe endawo mangase ethi nje thina siyalaphana kuleli igoso elinye asikuSutha Saka futhi manje ingoma yami ayizokuba nalo isasasa minawe ngokucabanga ngokujula ngathi angibizi igoso la kude ngizodlala nalo umdlalo weqhude la enkundleni yami ngaleli ilanga leli ngoba futhi mangibiza leli igoso lizoza namagosa azoliphekezela uma uyoshaya iqhudeke kuba nenkunzi angakini oyibizayo zikuphekezele mhlawumbe uhamba namagoso noma u5 noma u6 kuya ngokuthi mangaka lawo magoso lawo ngabuka lokho ukuthi leli goso ngilimemile lizomema abanye abantu nalo so ke yahamba kanjalo lento ngayinetwork yabona ngolimi labelungu hayi sibonga ngoba ushilo ukuthi uzothi halamuzi nakho manje ukuthi manje sengifisa ukuthi ngiphethe hayi ngoba nginqamula ngixolise nje lapho zikona awonile nakho manje usukuzwe lonke
Songenileke manje kuzwelonke. Njengoba usukuzwelonke ikuphi mhlambe ongakutshena abantu ukuthi kwenza ushintsho kuwena ungakabikho kuzwelonke noma usukuzwelonke? Angiqale nje ngibonge nje. Ngengikhohlwa amagosa angakithi ukubambisana nawo amagosa angakithi. Kodwa ke la njengoba sengikuzwelonke mfowethu ngibona kuhambeke kakhulu. Ngibona kuhambeka kakhulu ngoba nakhona kuzwelonke ngithe mangifika kuzwelonke ngiqale lapha kahle uqala nje kuya kulezi ingoma ezinkulu lezi kazwelonke ngiqale lapha na kusigwebo masolution ngenze ngimkhohlwa yeah ngimkhohlwa usigwebo mfowethu ubize ingoma okwakuthiwa isibasa amadoda yebo leyo ngoma eyinkulu kakhulu wahlanganisa amagosa asobuka usigwebo mfowethu lapho yabamnandi ingoma kwafika izikhulu lapho yonke ihlobo esikhulu ngayicabanga wafika beminyango bezobu ebamemile wenza into enkulu kakhulu usigwebo siyabonga lapho masolution mfowethu into wasenzela nendawo yangakithi seswela amandla okubonga kodwa ke ngiyazi ke abanye mhlambe baba nakho ukukhalaza lapho kodwa thina kwethu siyayibona into enhle owayenza uma solution ukuthi ebize leya ngoma ngoba leya ngoma yona sifaka ingomeni kazwelonke kahle yebo izikhulu ezazikho laphana zafika zajaja zathi cha siyamfuna usuthi asakuyomfaka lapha engomeni kazwelonke yebo kungena yedwa ke namanye amagoso nawo ayikhulumela nawo ukuthi ahamba kanjani kodwa mina ngokumenywa umasolution kuleya ngoma leya yayilaphana kwafika kwaqhama lapho ukuthi hayibo selikhulile leli goso noma selikhulile leli qembu leli selingaqualify manje ukungena engomeni kazwelonke yebo uyithole injani inselelo usukuzwelonke uma uqhathanisa nokungakangeni kuwona? Angifuna uqamba manje usuhlangene nezifunda sesibala manje izifundo ezinjengolundi inkandla umnambithi umtuba escort Bergville lezingoma eshaya isigubhu ngoba lapha na ididiyelo ncishi kwaZulu Natal yonke uyithola inganani inselelo uma ufika lapha mfowethu engomeni kazwelonke inkulu kakhulu inselela lapha na liyashona ukhakhayi baba liyashona ukhakhayi awuyi lapha ungaziyo kwenzani lapha na kahle angithi nje ingane encane ayilungu lapha kodwa ke iyaya futhi ingane encane ekhaliphileyo lapha na mfowethu iyasha induku lapha ngoba uyibala lezo ifundo ezibalayo aziyele ukudlala lapha aziyele into encane ziyolwa akudlala lapha kuyaliwa so ke nami ke ngiphinde ngibonga kakhulu emasotsheni engiwaphethe ngoba hayi mfowethu afika ibamba ngempela into ngoba angizwa lapha endlebeni ngathi mangikhuluma ukuthi bafana siyempinda siyempini kunzima lapha siyakhona siyempina asiyona ngempela washaya icilongo lapha na uphushe emlenzeni saya khona yebo ngengoma ethi umgoqovu nenhlanezo kabi impilo ngoma leyo kwakusuka usinga kunoma ubani sayodwa mfowethu ngoba kuseyisizweni lapha nathi ke sasingazi ukuthi sofika senza into okuyiyona ezofika ijabulisa abalandeli ijabulise nabaphathi okuyibona abamemele ngoma abasunguli bengoma kazwelonke bajabula mfowethu ngoba namanje basasibiza kuhle nje kakhulu sifike sasebenza ngempela ngoba siyayithanda ingoma lokhu lwenyukile nje uthando njalo nje nakuphi sifike futhi ngoba siyathanda cha hayi asibonge zikode okusho ukuthi umsebenzi uyakhula awuyibongele ke kubalandeli uyibongele nakuzikhulu zikazwelonke uyibongele nje nakubo bonke abantu ongafisa ukubonga kubona abakukhulisile nabe bekuseka besemva kwakho bese siyavala hayi cha ngiyabonga kakhulu emagosweni angakithi yebo onke ngoba ukuba khona kwamagoso la ngakithi ngiye ngithi ke mina amanye amaqembu esikhompyutha nawo instrument yethu ngoba awukwazi ukusina engekho amanye amagoso usina nje khona amanye amagoso wona azokunika ihlombe azokuvumela ingoma futhi ukuze ukwazi ukwenza into yakho ibe yinhle
uyisina phambi kwalamagosa futhi lamagosa ayakwazi ukutshela ukuthi hayi awenzanga kahle la ku right la ayinhle into yakho yabona kubana leyo nto leyo ke thina ke siyakwazi ukutshelana ngakithi siyakhulisana nabantu ke ngiyabonga kakhulu nakubalandeli thina ke iqembu lethu akaze livele kwayiqembu belingenabalandeli onke amaqembu ngakithi ayithandwa abantu enye challenge leyo ngikhohle ukisho thina besingenabalandeli thina akekho umlandeli thina obethwa ayileli iqembu likaSuthasaka khona umuntu okikizelayo mangabe ligithi bingekho lonto leyo thina besina nje siwe phansi kuthuleke nje yabo kodwa cathi kwakunyaka ngani ngo2014 lapho sahamba khona siye emahehe sasihamba ngamahunda ayawuthula lapho sibheke ayimoto sazintathu amahunda amabili nevene lodwa saye emahehe ingoma ibizwe ubahlebe lapho kwena Ngewuli safika lapho sashaya ingoma enkulu sayishaya ingoma kokugezela abantu bangathi bayasazi basibuza abantu bathi we abantu abaphi abafana kwathiwa abasedebe yaqala lapho ke ingoma ukuthi ibe nezihlwele ingoma yethu thina ihlwele nje nabantu bangakithi bebengayilanda landela ingoma kodwa cha nakubo siyabonga kakhulu ngoba nakho sikhona nje sihamba nabo futhi abanewethu kakhulukazi abasilahlile lapho omenas hlale sinabo bhuti angeke ngikhohle igawe lona lifuthi icilongo ngibonga nje kakhulu nezikhulu angishiyi izikhulu zami ukuzona ezihlele ingoma ngazwe lonke nezingoma zonke nabo bonke abafisa ukusibiza ngikhumbula nje nomfowethu uBhengu lapha enkandla uke wasithatha sayobona izwe lasenkandla sayomdlalela emcimbini anayo nayo ngithi ngidlulise nje ukubonga kakhulu nakubo bonke abahleli beingoma omzobe omcineka nethimba labo bonke inkulu abayenzile inkulu kakhulu hayi asibonge ngicabanga ukuthi okwanamhlanje sivale sigoqe la hayi nengoma engifuna uyishaye kodwa before sivale le engangakubona nisha emhlanganweni lapha kuzwelonke yamatshwele mhlawumbe bazoyivuma bafethu mabe sayikhumbula uyisho sivale ngalelo giya yo wehashiwana kushamatshwele mayekhala yo wehashiwana kushamatshwele mayekhala wehashiwana kushamatshwele mayekhala ngizwa engathi kunesimemezelo esisalile siphi isimemezelo ufuna ukusimemezela emagosweni nasesizweni sonke ngithi nje esizweni sikaNdaba ezitha ubuka lonke noyanguye naseyifundeni zonke la kufinyelela khona esibamemayo nesesixoxile nabo nesingakaxoxe nabo mhla ka1 January sizobe sinengoma enkulu lengoma izobe kuyingoma ezobe izobungaza lolu suku lolu lomhla izobungaza unyaka ngoba ingoma sayiqala ngo1994 ngathi njengamanje kobe sibungaza unyaka ka30 mangaphosisi unyaka 31 iminyaka yes sasungula ingoma leli iqembu labafana besosha sekuyiminyaka ewu31 salisungula sukela ngo1994 kuze kube manje isimemo leso engisifakayo kuzwe lonke emagosweni ukuthi ngiyacela amagoso ukuthi nisisize kule ngoma
nisisingathe bafowethu nisivakashele kuhle kakhulu eDebe. Siyacela nje kanjalo ukuthi iyobe ilizwe yithi lapha ingoma abafana besosha. Hayi asibonge shaya izandla. Ngithi unyaka ukukhulula iqembu. Sithi khule sutha sakume njalo. Siyakubongela mfowethu ngokuhola ngendlela eyiqiniso nokuhola nje ukwazi ukuthi umuhola abantu bekwazi ukukunika indawo yakho bekuhloniphe. Leyo nto sicela ukuthi uyifafaze nakwabalandelayo ukuthi noma nawe sekuthusa uthethe umhlala phansi awusekho phakathi kweinkabi kube khona umunye usutha sakwe uvuka ame njengawe ukuze iqembu liyokhula njalo. Sithi lokho kuhle sikushayela izandla. Shaya izandla. Hawu kahle kakhulu. Siro